Abanye esibelethweni amadimoni abafaka icancer. Kanti abanye anina cancer banifaka inyoka. Abanye nifakwe igaxa. Abanye bezwa ngathi ukhulelwe kunento enyakazako bakufaka inyoka. Kanti abanye benihlushwa izinto enilala nazo. Abanye lento esikako bakufaka emareza. Abanye lento ekuhlaba kuba uhlatshwa ngeinaliti zabathakathi. But lento izophuma khona manje. Uzoyizwa yehla ngenyawo. Le nyoka uzoyizwa yehla, izowehla ngenyawo. Phakamisa izandla ubheke phezulu, bheka phezulu. Moya engcwele ngiyathandaza. Natsok. Yenyakasi. Natsok seyasha. Lento ufaka umuntu. Bathatha ama-underwear akho bowasebenza. Ungayibambi lento. Uyozwa ukuthi memezi. Ungayibambi. Uyozwa ukuthi khala. Ungayibambi. Natsok yaphuma. Ashas. Balethele ngaphambili. Nalapha. Seqalile. Natsok. Kanti kunomuntu akasayina sesikhathini. Lento ekublockile natsok iyasha manje. Right now. Lento lapha esibelethweni iyaphuma manje. Right now. Lento lapha esibelethweni iyaphuma right now. Right now. Natsok iyasha futhi. Natsok iyasha futhi. Natsok iyasha futhi. Natsok iyasha right now. Right now. Natsok iyaphuma right now. Iyasha. Baphakamise. Natsok iyehla manje. Kunento enyakazayo. Kunento enyakazayo esibelethweni. Kunento enyakazayo esiswini. Kunento enyakazayo itetele imemesi. Natsok itetele imemesi. Natsok itetele imemesi. Natsok itetele. Hayi man. Natsok right now. Ashash. Wena man. Ufunani. Nizomenza. Asimkhulu wakhe. Nimenza. Ihlele esuswini. All right, uzwile bathi ubani umkhulu wakhe angithi uhlele kuphi esiswini. This is so strange. Umkhulu wakhetha kuyohlala esiswini. Ubani wena? Ngithi ubani? Ubani? Umkhulu. Uhlele kuphi? Esuswini. Umenza lapha esiswini? Hayibo. Umenza? Ngifuna thatha amathambo akho alahlile. Athatha ini? Walahlile amathambo. Ulahla amathambo. Ngithi ngimnikeze isikhwama. Ya. Uyala. Siyamgulisa. Siphosa zonke izifo. Uma na anje nginya amaphilisi angaqedi. Uginya amaphilisi angaqedi. Ukhulwa yini? 1. Ukhulwa yini? Sifaka isifo samathambo. 2. Isipane. Nifake ini? Isipane. Isifo sesinqa. Bulanga ukugula kwamathambo. Nangoku kufanele ayenze operation. Anje uyasaba yena, uyabaleka. Sizongena kuphi? Sifuna isikhwama sethu. Uthathatha isikhwama sami. Akasifuna ngithi isikhwama. Asithathanga. Akasathanga. Wow, silahlile. Usilahlile? Yebo. Mina ke ngiyanikhipha lapha kuyena. Usesakuphi? Phumani nezifo zenu. Sisiyakuphi? Phumani nezifo zenu. Siyephi? Sifuna thathe isikhwama akasifuni. Sesimfake zonke ini izifo. Seniyabona ke ukuthi ezinye zezifo zokufakwa. Uamen imnqane la. Uginya ini amaphilisi. Uginyela lomkhulu lo. Wena ke umkhulu wakuphi umkhulusayo? Wakuphi? Dabuke eTranskei. Udabuka kuphi? eTranskei. Kuphi? eTranskei. Etrasko. Yebo. Umenzani? Hayi. Isikhwama phela. Isikhwama phela. Mara kasifuna Abantwana bami basalile. benzeni? Ngena kuye.
ningena kuye why ningangeni kulabantwana bakho hayi abafuni izinto kuphela Angazi- abanye bashonile abanye bashonele nimenzani njengoba ningene kuye niyenzani la kuye siyamgulisa One. simenzele iphasela Nimenze- uyozisilasha zonke izifo phezu kwakhe khiphani njengamanje ngithi khiphani zonke izifo khipha khiphani zonke izifo yo khipha yo khipha ngisho zonke izifo khipha khipha nikhipha ini ngiyakhipha linda futhi konke izifo Khipha. emzimbeni wakhe khipha nine babukele emakhaya njengoba ngithandaza njengamanje lento abayifake kuwena lezifo abayifake kuwena ngicela ubambe iscreen se-TV ziyaphuma phezu kwakho ngegama likaJesu khiphani nemeza futhi nenzani saphuma nemeza futhi nenzani uyasishisa phela Aha. yayi uyasishisa seniyakuphi ngoba belithi anazi ukuthi niyakuphi ibuyela lesivela khona izifo senu hayi sihamba nazo thathani zonke yo ayiphohlele ntithando zonke yes thathani ibandla lithi amen akangilandela umama wazala ke mama sawubona okay kunjani sawubona mama Yebo baba. bokubuhlungu phi Kula kwamathambo ngesipane nifanele ngizoyenza operation next year. okay mani straight mama mani straight uthi uyenziwa ini i-operation enangeka saya phela umthandazo lesintu lethe senze la iserious kabi Prophetic clinic. akungeka saya kuphi kwi-operation